Izinyawo zowesifazane ushiya umhlaba watholakala entatemoyeni. Umyeni wakhe ngokwethuka wafonela abezimo eziphuthumayo. Odokotela bama-ambulance bafika nabo behluleka ukumehlisa ukuthi abuyele anyathele phansi. Wayengasakwazi ngisho nokuzinyakazela. Owesifazane uyaqhubeka nokuntanta uyakhu and akukho odokotela abangakwenza ngalokho. Bafika nje bathatha ama-samples egazi bawahambisa kochwepheshe. Base becabanga ukubophela izinto ezisindayo okhalweni mhlawumbe lokho kungasiza ukuthi angaqhubeki nokukhuphuka. Ukulahlekelwa i-connection ne-gravity kowesifazane ikona okungaba imbangela yokuthi kungahlaleki phansi. Wayengasakwazi nokuzinakekela. Umyeni wakhe nendodakazi yakhe benza isiqiniseko sokuthi abamshiyi. Base bemenzela ukudla ubusuku nemini. Wayeselala emile khona lapho. Bamgoqe ngengubo ukuze angawazwile amakhala. Babekhathazekile benza sure ukuthi u-right. Kungesikhathi esingakanani ikhanda lowesifazane lase lithinta ku-ceiling. Ngalolo suku uchwepheshe wafika ukuzuzama izinto. Owesifazane wayenethemba lokuthi mhlawumbe kukhona usizo azoluthola. Kodwa okwaphuma emlomeni kachwepheshe kwenza umndeni ulahlekelwe yithemba. Emva kokwenza ama-measurement uchwepheshe waphuma nesinqumo. Wathi emva kwamasonto ayishumi owesifazane uzobe esekhuphuke ibanga elingango-10,000 feet. Uma esehambe lelo banga kuzophoqa ukuthi simgqokise isigubhu se-oxygen, aphinde abe nokudla okuningi azokudla, aphinde athole nezinto ezomfudumeza. Ezinyangeni ezimbalwa uzobe esedlulile i-Kármán line, esewushiyile lo mhlaba. Lawo mazwi iwona avele alahla kakhulu ithemba kowesifazane. Indoda ayisenalo ithemba lokuthi isakhona into engenziwa ukusiza umkayo. Uchwepheshe uthi ngemithi esinayo akukho esingakwenza ukubuyisa i-gravity yakhe and asinaso isiqiniseko sokuflotha kwakhe. Ebusuku indoda yehluleka ukubezelela ubuhlungu bokubona umkayo ebhangqeke ne-ceiling. Bhodloza imbobo ephumela kwi-floor elandelayo ukuze umkakhe akhululeke. Owesifazane wayesevele ngekhanda kwi-floor elandelayo okwakuyi-room yendodakazi yakhe. Late ebusuku, umama wayezibukela indodakazi yakhe ilele ngokuthula.